Very Selby Mkhize on your radio once again. Now we ask again what's going on. Once you hear Leli, you know everything else has to stop. Tell mama you're about to clean later because Selby is about to break down the best news ever. Now it's been a hectic week. Matrix started writing their trial exams yesterday and Bakalenge maths. I feel so sorry for them. How many of them are going to pass? Good luck guys, good luck. Just, break a leg. Anyway, let's get into this week's entertainment news. Usimpiwe Dana has broken up with her husband. It is so sad. Was it a husband or boyfriend? No, boyfriend, yes. It's so sad, right? So, I don't like this intake. I don't like hearing stories like this. I'm sure people like Open Lebiana are super excited. Apparently, a couple they're still going to continue to be friends. I know what happens when the two couples become a friend. Anyway, Miss South Africa Obokang is currently in Brazil for the 2011 Miss Universe pageant, which will be held on Monday the 12th of September. I'm super excited. Now I know who Miss South Africa is. There's no big about her, but I hope she brings some crown back home. Even if she doesn't. Anyway, Beyonce has been accused of faking her size of a baby bump at the Music Awards. Beyonce was wearing a prosthetic baby bump to the awards ceremony. Backstage, so she is pregnant. The reason why I bump, when she breaks the news, it becomes big and dramatic and everybody gets happy for her, which really worked. Even if I bump, so what, as my golden people would say. What do you say, honey? Say something. She shuts up. Anyway, Nicki Minaj is nominated for the CD of the Year at the BET Hip Hop Awards 2011. I'm super excited. Nicki Minaj is here and Lil Kim is gone. Lovely. Rihanna is going to fire Jay-Z as a manager because Jay-Z is giving too much time to Beyonce, meaning because Jay-Z is unofficially managing Beyonce. I don't know what's wrong with this Rihanna girl. She's being underpaid. She has so much of money. She makes sex tapes with boys. I think she must go on and make another sex tape. Just forget about it. When the baby comes, who's stronger than strong. I love you. Anyway, give it a love because when it's Saturday. No, it's What's the Buzz. Why do I keep on saying that? For today, from myself, Selby Mkhize. Stay calm, stay cool, stay connected, and I will see you at the Verulam Secondary Spring Fair today. If you haven't heard it from me, then it's not worth talking about. I'm out of here. All right, 17:33, 77 minutes to 6. Siyagumsweli for traffic yokugcina yalolu suku. Bala uhamba phambili wabambezeleki kusiminyaminya. Sikubikela okwenzekayo emgwaqeni noAyanda Msweli. Emsakazweni Ukhozi FM, Msweli darling. Wafaka nami le project yakho angikho le project yakho Faka kwi project mawusuthi okugcina ngci wafaka mina kwi project yakho awumeka ngiqale ngisebenze bese ngikhuluma udaba lwakho khuluma abakithi uhamba ngo N3 la ngaku Grey Avenue namanye umgwaqo usaphazamisekile kakhulu uyabona uma usungako straight view slow straight view ukubuka ngo N3 uyabona umgwaqo uthi ayihambi angazi mhlawumbe noma bezama community society noma bekwenzakalani kodwa likhona into phezulu ebridgeini bakhona osayitini khona ingxoxo kwabazama ukuthi beyikhulume nazo ezehla ngo N3 seziyaphazamiseka lezi eqhamuka ngako Grey Avenue zibheke ngako Foslo kodwa ayithi ukubekezela nje ngoba zona ziyahamba noma ingahambi ngendlela efanele behamba ngayo uma sisuka lapho ke uza la kwesakithi sila ku N3 maphumera eMaran Hill ukhuphuka ngasentshongweni nakhona ihamba kancane lapho iba le aweni enkulumo bese kwa ukuthi futhi ke mawukhuphuka lapha ku N3 ukhama ka N2 ngena ku N3 ngasePavilion nakhona ihamba kancane kakhulu balekile uba le aweni enkulumo noma ke futhi ke ulapha eThuni Hill uhamba ngo N2 nawo ngasembokotweni nakhona ziyahamba zoba vele ziyahamba kodwa ke bambe ngomthetho lo mdala kaMose bese seBhayibhelini nongakhohlwa ke ukuthi ke ngengandla ke suku namhlanje ngo8 umgwaqo N3 uzovalwa kusuka eMlaza Road uye lapha ku-Eketo Ridge kuzobe uvaliwe noma uqhamuke eThekwini eMaritzburg Eketo Ridge uMlaza Road kuzovalwa koze kube u4:30 kwakusasa ukuthi ukuthike wena uzohamba ngo-R103 anivaleke le ungqingqi uqondene nawe selfie ngithi nje kwethu sisebenze kahle angani kuyashiwe ningaze ngichawe kodwa ufuna ukusho lokho kwethu sisebenze kahle inhlonipho yakho noma ufuna ukungifaka iproject yakho ngqaba ungifake ngqaba angikho kulento yakho angikho kodwa mfowethu ngifisela okuhle kodwa all the best uhambe kahle undize ngoba uphuma okhozini usazondiza undize sky is a limit ngingasho into ze Sundowns
Kubeka akana ngithi address ngamfowethu ayiphela ngizoshiya ngoba ngokuthi mfowethu ungwenya akithi siya kumamkhiza wena ungwenya hambe kahle mfowethu hambe kahle all the best thank you Africa my continent thank you siyabonga Msweli siyabonga kakhulu bye bye ungakhohlwa ukuthi ubhuti Mkhize ungakhohlwa oh wow umnika umphako ngwenye ukuthi nje iqiniso namhlanje liyavela ukuthi hayi inkabi yasemawoti uyayazi West wena zothola imporomporo kuyadlala bye bye thank you bye bye 1736 emsakazweni uKhosi FM luhamba phambili yeah Kabazela yes cha siyaphetha manje nongwana sela uZandile Tembe obakade umphathi wenhlelo uqala ukusakaza la ekhaya ngwanasi yebo Jackson njani siyaphila kanya kwethu usuke wathi halambuzana nokuthi uSelbeyonce umthule kanjani uyahamba namhlanje usethi cha akakathi ukuya kwenye indawo akayobona khona ukuhamba kanjani ungathi nje usuvalelisa namazi okumkhuthaza ukuthi ayibambe nje iqine la khona Nkosi yami mhlambe angiqale nje ngokubonga kuChibi noNgomane ukuthi umuntu akwazi ukuzovalelisa aphinde angene emsakazweni kade agcina mhlambe nami tjatha ngiyaqala ngiyafisa ukubonga yabo ngoba ngiyacabanga ukuthi njengabaphathi balesi sikhathi umbone sasinawo wangashabalala kuba uzange uzuwamkele ngakho ke ngibongela yena uSelbeyonce ngibongele nomlaleli wokhozi ukuthi ukwazi ukuthatha ivision esasinayo uyihambise naye akwazi ukwenza ayikufisa ngokuthi abe semsakazweni ngihleze ngisho ukuthi enye izinto umuntu ayenza ngalesi sikhathi kwakubeka umlaleli phambili ngaso sonke isikhathi okokuqala yebo kwakubalekile ukuthi uSelbeyonce akwazi ukusakaza so sasingazama ukwenza some sort of campaign ngoself kufanele lokho kuhleze kubalekile kumuntu osafuna ukusakaza azi ukuthi ulwazi netalent lokusakaza lohleze lihamba phambili kodwa futhi okwakubalekile kakhulu ngaleso sikhathi nina niyazi ke njengomsakazelo umphakathi ukuthi sisuke sinenqubo mgomo nezimise sisuke sinazo zokuthi simele umlaleli ngakho uSelb wayengazili ukuzosakaza kuphela kodwa wayizomela ingxenye ethile yomlaleli esupportwa iconstitution yase South Africa so lokho kwakubalekile ukuthi uSelbeyonce mayiqala emoyeni simazise lokho ngibonge futhi noNjinji ngoba ngithola idemo kaSelbeyonce nje obuyizwile yayingasho ukuthi umsakazo wokhozi nje umuzi ukuthi wayeshibilikela ngesingisi yebo isiZulu singena lapha nalapha yana kodwa umuntu kwafanele abe nombono necebo lokuthi singayenza kanjani uNjinji ngo2012 wayezoqala uhlelo lolu top 20 umnyakazo top 20 umnyakazo so ngimase ngikhuluma naye niyazi mase nithumela ama plans enonyaka ngathi esikhona into engizwile ngicabanga ukuthi izohambisana nohlelo lakhe naye wayamukela okwakuyi strategy naye esasazi ngazi ukuthi somonitor ukuze kufike leso sikhathi so the late Msizi abantu ensebenzela I think unyaka enaqala ngawo into enaniyenze emoyeni ngalesa sikhathi no Sbo F into engakazizwe emsakazweni ukhozi ke for that matter inhlelo naninazo iSouth Africa yonke yayikhuluma ngendlela ehlukile ngiyacabanga ukuthi kumina mangiyibuka yayumthelela yokuvuleleka kweSouth Africa sawuvula lo mnyango ukuthi izinto enanikhuluma ngazo kwa umuntu wayekeza kusindiswa abantu emoyeni kukhishwa izipoke emoyeni enyenza nomsizi kodwa babe ungenzani siyakhumbula lezo zinto so siyanibonga kakhulu ukuthi ukuhamba kaSelbi kodwa kushiya umlando wenu nani ngeqhaza nelibambile emsakazweni kodwa nakwazi ukumela umlaleli ngeqiniso so Selb uhambe kahle siyathemba ukuthi uyakunderstand lokho nalawo yakhona njoba kushiwo kade kushiwo nje ukuthi uphethe flag lokhozi uliphathe futhi kwazeke ukuthi umlaleli yohleze hamba phambili asinama celebrate kukhozi sinabantu abamela umlaleli nawo ufike kwenze njalo ke ngiyabonga kakhulu siyabonga sis ngiyabonga Azandile ngiyabonga mphathi kakhulu I mean nokwazi nje nokuthatha sona leso sibindi engicabanga ukuthi kuyinto engicabanga ukuthi uyenza ukuthi uexcel kakhulu emsebenzini wakho ukuthi ubufika ubuke the bigger picture ubuhlezi ngisho kubantu ukuthi uZandile is always ahead uhlezi ngaphambili kunathi ngathi aphili kulomhlaba uyabona so ngiyabonga kakhulu yoma kuthiwa emhlabeni ngikweleta impilo yami yonke ngiyabonga nokuthabe khulu ukuthi wathi ufika neplan wafisa nokuthi uthabe okay asizameni I mean ngoba ubazi anga approve ngaba izango ziyenze ngiyabonga kakhulu thank you okay sikhathi manje la imzuzu sishakalula unye ngaphambi kwehora lesithupha siyabonga ngwanasi izinga lama selfie kambali lisuke la yale
Nyusa izinga lama selfie akho kulisa kwenye 11 ngeGalaxy A36 entsha sha. Lokhu ungakwenza ngokuzenzela ifilter yakho ngendlela ofisa ngayo. Usebenzisa ifeature yokuhlobisa isithombe. Vele nje uvula ikamera yakho, uthatha isithombe, uqofoze ifilter, uqofoze lapho ukuthi my filters, bese uqofoza ukuthi create filter. Kanjalo nje isithombe sakho sesisuke ku0 to 100. ngeGalaxy A36 i-awesome intelligence isifike qathatha. Yithuba lokuwina ingxenye yemali nemiklomelo yenani lika 1 million rand njalo ngeviki. Thenga noma yimapi amaphakethe amabili abambe iqhaza eRaja, udayele *120*1566*2# bese ulandela imiyalo kunemibandela. Uvela ukuthi la eSweden isiphasise ucansi njengomdlalo ozoba semthethweni emthethweni somncintiswana nje impela kube khona isex championship. Oh my god, indondo nje yegolide uthi nje hayi yala siqongqotho ucansi obantu bevunywe nje amajaji impela hayi nansi ngole ucansi ka2023. Ayizole ngindonda ama medal nje indongeni athi ayihlabana ubaba lapha ekhaya bokani inkomishi sezokwazi manje asibani banisehlule iminyaka emithathu ilandelana. Kuzoba khona abantu abazobe beyibongele Uzoyeshela phela. nangu tjatha nangu tjatha Nesiqiniseko sokuthi ngekumenyeza. Ngekufana nepho. Akufana namanje lapha nangobe. Uyangena 18 no. kuzothiwani Awuthi siboneke manje ngobe angesondelo uyamthinta. Uyamqabula impela sakuyamota kodwa impela. Ngemoto awuthi umbeka ke pheko mbhede manje. kodwa kuba khona isikhathi phela la onyuka khona kancane Uyaphela lapha ke imizuzu emithathu manje iqalile usibisi. Hoyibo, wasegijima kangaka. Emzuzwini wesithathu. Usibisi. Ngiyacabanga nje usuwenza ngipost interview lapha. Phakathi uthi ukwenze njani lapha? Intatheli sibuza hawu. Hayi, iStovanti sibe sakusisa. Sangaba. Washeshe. Hayi manje bengalidele lampela hayi. Usuka abantu headshot. Ngiyawuthatha umsisi. Kanti nibuye bona ama-injury ke mina. Shuthi inyongo kahle hle kuzoba ama-injury akho. Uto wenyongo. God no so Beyonce Hey futhi bakithi hawu lolu hlelo ngizolokha nobani manje lolu hlelo besilokha lapha selbiyonza silokha siyokhinsini kuyovala kulungile kanye wethu yanda kulungile yeah ku right kunomunye futhi selbiyonze surprise ofuna ukuthi papa hayi naye kusiyami khona la emsakazweni uyavalelisa ukuthi ingane yami hambe kahle la uya khona ukhumbula ukuthi Khosi FM lo hamba phambili ngaso sonke isikhathi. Oh my son Yeah. Awuzake. Hello Miss Parliament Yeah. Good job How are you Phila Sanibonani. Cha, sicela uhlale kulompopho ngapha. Sicela uze lompopho ngapha sicela uze lompopho ngapha ngamaseko. Oh no, ngale. Awusazi. Sabonike. Ngiyalibonga Cha, awuthi ngimethule selfie. Ngizobethula kanje. Ngithanda ngani? Ube umphathi wenhlelo ungena emva kaNkosazana uzalele Tembe. unkosikazi uphela ukaMaseko Bhinqosi oyisikhulu somnyango wakakhoktha kuzwelonke oyisikhulu somnyango sawubona sisiphela Sanibonani ninjani Siphila njani hey ngiyaphila nami umphathi osiphatha isikhashana lo vele uhamba ngalokho ha washiya kanjani kodwa jatha uyikhe phezulu washiya nje kanjani phezulu phela ngaqala ngaba umdidiyeli awu kunjalo udidiyela lo hlelo lolu 2007 no 2008 2008-9 I left ngahamba ngo2010 yebo ufika ngo2007 uproducer hlelo lwezosiqhemeza nomrose nakhe ake selfie sekunjalo exclusive drive yeah wahamba buya somphathi ngabe nawe selfie sobuza umphathi ngayibona indaba ngoba iyenzeka leyo nto nangu phela sekufuna ama weekly plan angisineki umuntu wahamba nje ewuza kwethu nje hawu wabuya sesithi imphathi Ukathini phela kuSel Beyonce Yo ngithema ngizizwa le ndaba wetshatha ku Facebook ngaba nama mixed feelings uhalf wenhliziyo yami ubumjabulela ngale ndlela dukuduku ngavele ngaphatheka kabi hayi yeah ngoba ngikhulumile futhi nawe izolo Mbele siphatheke kabi sobabili sawu kodwa usenzani uSelbi awu ngiyamjabulela kakhulu Selbi wonke umuntu empilweni kumele kufika isikhathi lapho ekhula khona uSelbi ubesehlale noKhosi for iminyaka e13 omunye umuntu ngabe kade ahamba
kodwa yena uhlalile for sonke leso sikhathi so lokho kusho ukuthi ukukhombisa indlela ukhozi kade lithana ngayo kade ufuna ukuhamba uselfie bembiza ngapha nangapha hayibo siyaqala ukuyizwa leyo mphathi kade ufuna ukuhamba ngiyazala nje hayi ngiyadlala no wayengixoxela shame ukuthi bayambiza kodwa yena akayindawo yabo kade babemfuna kahle kodwa hayi afike futhi athi babuke lapha angiyindawo kuhambe kwahamba kushuthi kwafika isikhathi lapho naye sebona ukuthi hayike okwami ebengizokwenza emsakazweni ukhozi sekwenzekile ngiyamjabulela futhi ngoba ukube kwakuya ngabanye abantu engengibasho ngabe uSelby kade ahamba kodwa uSelby uhlalile wathembeka emsakazweni yabo ngisho abantu eminye imsakaze kade imfuna usho njalo abantu bangayihumushi kabi lenkulumo bayizwe kahle no controversial ngicela ukucacisa ngisho ukuthi uSelby mina naye bengumphathi wakhe phela besikhuluma so uSelby kuneminye imsakazo ekade ayimfisa imhalela imfuna imvingela kepha ngoba uSelby bethembekile okhozini wangahamba ilokho engichazile yes hayi siyakuzwa icacile phela siyabonga kodwa ke silahlekelwe ngoSelby silahlekelwe umuntu onogqozu nofuthufuthu one energy umuntu okwazi ukusakaza noma iluphuhlelo umuntu oyi vibe yabo it's giving uSelby yabo hey Matheus yeah ngiyabonga Mr. akazi manje phela ukuthi sengizosikhuluma nobani isingisi mangekho emoyeni uyabona nje ngoba sikhulumela isingisi thina sinophuzu noSelby mangekho emoyeni yabona bese siyabuya sizokhuluma isiZulu yayibona into yeah Selby ngale kwethu zibongele ukhuluma ukugcina ekhosini manje yes ngikhuluma ukugcina uhambe mase ngiyahamba manje nkosami nginama njana second kodwa makhuluma kube ngale u6 o'clock kulungile ngifane ngixosheni Lanik ngiyabonga kakhulu kumlaleli wokhozi FM ngokungamkela njengoba kade sishilo umphathi uZandile ukuthi sasingazi nathi ukuthi abalaleli bazosiphatha kanjani bazokwamkela kanjani lolu shintsho yebo basamkela kakhulu and into umlaleli wokhozi FM ayenzile wavesane wabuka umsebenzi iqala lo muntu omuhle awenzayo kunokuthi abheke ukuthi yena uphila impiloni udla hloboni le fruit uphuza hloboni wamanzi udla kudla kuluphi uyabona ngiyambonga umlaleli wokhozi FM konke indawo la siya khona uPhutshatha siphathele utshana sibuphutshatha njalo ukhozi nginalama awards enginawo nje ngenxa yokuthini yokhozi FM nomlaleli sonke isikhathi ngikubonge nawe Tshatha ukuthi ngakufica emsakazweni usihlele usukhona isikhathi eside umkatshu bomvunza umsebenzi oncomeka kakhulu ngoba wathi ungena na ngo2003 kwaduma izulu angithi lisaduma kuze kube imanje kodwa lokho ankazi wangenza ngafila ngazizwa ngumuntu omncane khona ehlelweni uyangishiya ungiyekele ngenze into yami wakwazi ukuthi ngafitha engani khaxa angazi noma intenhle noma intembi yini lena ukuthi angikazi ngisho ngelodi ilanga saxabana mina nawo sangabona angahlambe besikhamba manga mhlawumbe sikhohlisa mhlawumbe ngatshela amaqiniso angazi akazi kodwa ngelilodwa ilanga saxabana angifuna ukuqamba manga kwazabe sathi ukuhlukana kancane for iminyakana ngakukhumbula and then sabuyelana and then nakho manje silana I mean abaphathi bethu abakhona abaphathi bethu abasegoli ozakethu abakhona kubo bonke ozakethu ngiyabonga kakhulu bonke kusola ku Lady D umroza usigemeza Kingsfiso Zimdola Zil Phindi P nonke ngiyabonga ngendlela eyisimangaliso drama nomfundo wonke umuntu godoli ngayinga act ngayinga act 1 minute after 6 bazosixolela bandle emakhaya ngiyabonga kakhulu kukho konke the real Selby Mkhize ku Facebook at this is Selby ku Instagram at this is Selby ku Twitter for ukugcina ngci emsazweni ukhozi FM bye bye darlings khabazela
izindaba ze-SABC sizimele asithathi hlangothi. Abantu base Durban Deep bafuna angaphumi ngebhayili lobo osola ngokubulala uLikhona Force kanti kuvula amacala amabili okubulala eEastern Cape. Esimbili imzuzu libumbene hora lesithupha emsazweni ukhozi FM uzethulela usikhumbuzo Mkhize ngiyakubingelela. Umndeni kaLikhona Force kanye namalungu omphakathi waseRoodepoort entshonalanga yeGoli sebenxusa inkantolo ukuthi ingasigunyazi isicelo sebhayili sika lobo osola ngokubulala lentombazanyana eneminyaka e14 ubudala. Umduduzi Mnisi oneminyaka engamashumi amathathu nesishagalolunye ubudala uvele kafushane enkantolo kamanje eRoodepoort namhlanje. Icala hlehliselwe isonto elizayo ukuze umsola afake isicelo sebhayili. Umnisi usaqhunywe eStocksini emva kokuboshwa kwakhe ngesonto eledlule. Isitumbu sika Force esicwiyiwe satholakala ehlathini budebuduze nakubo eDurban Deep phambilini kulenyanga. Umkhulu kaLikhona uThozamile Mlenze uthi inkantolo kufanele isichithe isicelo sebhayili sikamsolo. So asimnandanga kodwa siyawucela umthetho noba imeko njani umthetho usebenze ngokomthetho asinawuphikisa kodwa ngeke sive kamnandi uba singaphinde simbone lo mfana apha elokishini usivise kabuhlungu kakhulu futhi sive kabuhlungu kuba ingumuntu olapha elokishini besinomuntu ovela ngaphandle kanti ngumuntu around osimayela nathi ngamaxesha kanti uyazi egcineni umphakathi uzawulimaza. Siyawucela kakhulu ke ingalo yomthetho isebenze ngalendlela usebenza ngayo. Amaphoyisa esifundazweni iEastern Cape avula amacala amabili okubulala kulandela ukutholakala kwezidumbu ezimbili ezishile zabantu besifazane abasebasha eKhayelitsha ngaphandle kwaseGqeberha. Amaphoyisa athi abagilwa kukholakala ukuthi baneminyaka ephakathi kwe-17 kanye ne-19 ubudala kodwa amagama abo awakaziwa okwamanje. Okhulumela amaphoyisa uAndrei Biedge uthi imbangela yalokho kubulala ngesihluku ayikacaci kanti ingxenye yophenyo oluqhubekayo. Biedge unxusa amalungu omphakathi ukuthi alekelela amaphoyisa ngolwazi olungaba usizo. At approximately 08:35 police were notified about bodies found in Afushana uchaza kona la uthi cishe emva kokugama